Ifoni yasibone. Badumuthi le nyanga yakho. Akwazi umbulalo wenza njani? Ifoni yakho ifoni kanjani ifoni yakhe? Ngeke simshaye. Isihluku esivelela umndeni kubulawa isalukazi sakhona kabuhlungu kanye nendodana yaso begqitshwa ethuneni elilodwa. Angiqale ngobingelele ngikwamukelele channel eMaswidi Mina Production okubingelelayo umxolisi Mfanakadla maphansi le enkandla. Uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngizesiqiniseko sokuthi subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu silokhu sibabaze njalo isonto nesonto isimanga ngalokubabaza sikwenzayo ukuthi abanye suke sibabaza nabo namhlanje ngakusasa bayokwenza ububi obungachazeki nokuchazeka nalo udaba ngalesalukwazi osibona esithombeni kanye nalensizwa oyibona esandleni sakho sesikudla bomndeni owodwa ababulawe ngabomndeni babo abayizingane ezakhona kwabafanyana nje omunye uneminyaka ewu17 omunye uneminyaka ewu24. Ubaba ke umsweli uhambelela umndeni eyothola kabanzi ngalolu daba. Ngicela ukuthi ke uyizwele omndeni echaza ukuthi ke kwenzakaleni kanti ke lo mbona njengamanje omunye wabo labafana njengoba ke ebanjwe umphakathi umbuzo ukuthi ke ifoni yakhe ifunani, ifoni ke yomufi ezandleni zakho mangabe kethi yena akalazi lelo cala. Le video ke ngizoyihlukanisa bezigaba ezimbili ngenxa yobude bayo. Engizocela kuwena nje ukuthi ubuke le video uphinde ke ubuke elandelayo. Ngiyabonga. Continent sise-Afrika kuyi-South Africa siKwaZulu ugu i-district umasipala uMzumbe uwadi 12 khansela wala uMtolo induna umncibi sisemzumbe la eduzana nje umfula okhona uMzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle bese ke isigodi kwagubhuza ne-primary ela kunogubhuza primary okhona lapha ema uza la kunendawo enkulu lapha umprofiti omkhulu wala umncibi udlula khona imthatha umncibi mina umncibi usho kahle impela ngisho kahle kodwa ke lapha size ngodaba olubuhlungu isiga umuga ongakaze uzwakale mhlawumbe eminyakeni eminingi mhlawumbe okwazwakala phambilini kodwa ke asizikwageqa amagula sizotetela umama asithatha sibeke namhlanje umgqibelo mhla 16 isikhathi silapha ko2 la sikhona inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kahulumeni. Mama awusithathe usibeke ubani umama? Mina ngingumama uHadebe oyindodakazi yala ekhaya. Igama lomuzi la ekhaya kwaba KwaMncibi. Cha igama lomuzi manje siyalibona isibongo. Imizi namagama khona kithi kwaMlomo kusemseni kwaMkhwanazi. hayi Mkhwanazi siya Ngiyachazela ngisibongo yabona kithi kwaMsweli bese kwaMsweli kwaMlomo bese ke eminye imizi kwafika uhlale igama lomuzi inhloko yomuzi ngizosho inhloko yes kwaNdifu nakhiya yes ya mama siza ngodaba olubuhlungu udaba olubi tshela umuntu waseAfrika tshela umuntu waseAfrika obukayo into enehlele kule ndawo engakazibonakala. Sishaqekile kakhulu somndeni wakaMncibi Yes. ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo lwesimanga esibe yisihluku ngohlobo lwesimanga kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikela ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya kuthenga bo 5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe kumfowethu lo osishiyile emhlabeni kunenkulumana bengithe akayilethe uma efika ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe abekho benogogo kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi sizohamba sicela wenyuke uzobheka ekhaya nokho ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho umuntu ugogo akekho umalume akekho kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcikeni beyingezansi emgaqweni bese ngithi nayi akowulinde
Kobuye uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini. Uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe, akukho umuntu, akulayithiwe, kumnyama. Imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni. Okay. Kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho. Kukhona okushaya amanzi. Uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa isikakhulukazi umfowethu. Uyayafika kumina hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile. Unyuse omunye umfana azobheka ekhaya, okay. Hayi ngibona ukuthi akokenyuke mina omdala. Bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku. Mangicabanga kwakula ku +8. Hayi bese siyeza ke lana lo ntombazana. Uma ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona mawuzophumula ngapha. Sizwe kukhala isicabha semoto sithi ba. Bese ngithi hawu ungathi isicabha semoto lesisikhalayo. Kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile. Hayi size ke ngomgaqo size. Uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni. Sibona ukuthi kunezithuzana zabantu abawu2. Nala emotweni kunobukoleka nje ungathi kunento eyenzakalayo, ungathi mhlawumbe imoto iyakhandwa kwenzeka nje something. Abesethi lo mntana kumina hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama. Futhi nalabantu abasemotweni abalayithile emotweni. Mhlambe sisothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla siboyela back. Senzele ukuthi sihambe ke manje ngokukhokhoba bangasiboni. Ngoba sizama indlela ukuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi kwakumnyama. Hayi ke sikhokhobeke kanjalo. Hayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni. Hayi bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa. Ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibani besifazane. Hayi sifike futhi simthole ubaba umsomi uSifiso asiphelezele size nayo. Uma sifika kokuqala singakafiki la egcekeni sibona ukuthi hayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hayi bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kulendlu yokuqala umxhaso akuvaliwe. Bese siyangena bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hayi ugesi bawuqashulile. Sithi masithi hawu amakamera nje kuphethu izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile oma ID amakhadi asebhenki yabona nje. Nezingubo azikho kusicatula la ekamereni ke lomfowethu. Okay. Bese ngithi nayi ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi size ke kulendlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu kwakhiwa pho. Hayi bese sithi asifele sigqekeze. Hayi saqhekeza. Uma sigqekeza amakamera nakhona avuliwe. Ekamereni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngitshela ukuthi ake ngibheke ko-wardrobe. Ngivule ko-wardrobe hayi akho lutho. Vule efrijini lutho akho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ukuthi ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke suthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Yo hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwa amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokusheshsha. Hayi afika abone nawo ukuthi konakela abhaliseke ngokwenjayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami lo gogo okukhulunywa ngaye ubesemdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu hlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu bathatha bazibathatha ngisho igrosa.
akukho grocer la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala lapho uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Yes. Akukho nokokuqala. Yes. Inkinga enkulu nje uba bathatha igrocer. Mhlawumbe uma utshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nicina nibathola kuphi? Ya, ngiya lapho ke manje. Ayike ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Yes. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakala. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Ayike kuseke sivuke siwumndeni sifune. Ayike safuna saphuma senyuka silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo. Bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani. Yes. Ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifici khona. Hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lo mkhondo wangapha. Kanti nempela indaba ingakhona. Hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni. Base bengena endaweni ewumhosho. Le mhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzana. Mabebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewu4 khona la uyabona mawusuke wakhe ithuna. Yes. Hayi ababe nokusolta ikhona. Le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean. Kodwa futhi le ndawo ileviwe. Akukho into ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi. Ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa. Yes. Hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthube bomthetho. Kukhona lapho sisola khona. Hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho. Hayi bafike nabo babone. Ubonakala ukuthi ayikhona. Ikhona into ngempela ikhona la base ke kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe. Yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi. Ubugxilile ushona phansi lo mgodi. Hayi bagubhe utholakala umzimba oqala. Mabe ubheka umzimba oqala umzimba wama ugogo. Baphinde futhi bagumbe. Baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu. Kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini. Kuyopholiswa yini? Uyophola kanjani? Angazi. Konakele South Africa izigebengu zabalake kakhulu. Azi noma izidakamizwa lezibili ezingaka. Kuyachazwa ke isimo ke bebekusona ke. Bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala. Kwabuyiswa ilokhuzana izinto baboshwa ezandleni ezinyaweni. Sikhathazekile kakhulu. Okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi sithi. Okuyinkinga nje kakhulu. Uma betholakala
balimele bashayiwe Oh. bashayiwe batholakele balimele kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula yes la ebusweni ungathi khona into abathelwe yona ezikhemikhali ongathi bebeshiswa batholakala emgodini owodwa bebembelwe umgodo owodwa omunye engaphansi omunye engaphezulu belele omunye uvundlile phezikomunye umgodi manje ubuka manizwa umgodi lo ngatho ukuthi umbiwe ngolunye usuku Yebo. ulindele hayi ngosuku lesigameko isigameko ngoba mhlambe bekungeke ukuthi Ubambe manje, yebo. yes kusho ukuthi wambiwa nje washiwa yebo ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngolesibili mina ngicine ukubabona ngesonto ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be right bengenankinga sahlukana nabo hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngolesibili nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngolesibili eyobuka ibhola kwakudlalani Pirate kwakudlala eyobuka ibhola umuntu ke ozobuyabuye futhi azozibukela ibhola namagenge ngolesithathu wangabe sabuya kusho ukuthi lesigameko masithi siyabheka siumndeni isigameko lesi esenzeke ngolesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo olesibili kuzeke kwaqala ukulandelwa ngolesithathu ngolesine ebusuku mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus unduna bani owa 1943 umama wa 1943 yeah ubhuti wa 75 ubhuti wa 75 futhi una 40 something 40 something years yeah ubhuti uyena onemoto no imoto ekababa ekabumkhulu la ekhaya oh akusiye yakhe imoto okay ekababa imoto kodwa ibisetshenziswa ibisetshenziswa ke umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni okay mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko isigameko sesibili ngoba ucrime scene 1 lo crime scene 2 yes yes into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani ubani kuseduze ngobani oh kula nje emva komuzi mawunyusa umgaqo nje seduze akulona ibanga elide ba 600 meters. oh 600 meters la ekhaya ngoba sila ayikho imizi engale hayi ayikho umuzi ogcina lo imizi zokugcina lo imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha kusho ukuthi bona nje ababesele bodwa la ibona abasikwaqala ngapha ngenhle bazokwakhala ngoba sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezantsi mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo kusazophenya amaphoyisa kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungagxili izinto zomndeni into esemndenini noma into engaphandle uthothi ubugebengu nje ubona ukuthi ungathi ubugebengu ngifuna ukubheka lapho ukuthi mani ibuka nina njengomndeni le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni ngoba ezinye izinto ziyenzeka nje uthothi hayi inomndeni phakathi le hayi ubugebengu obuhlelekile leke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni ayibambe lapho ngisaqhubeka nayo senzele ukuthi amaphoyisa singaze singene eindaweni zawo kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay Africa my continent Africa my home sekuchaza udadewethu into ebalekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini njoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njoba esho akho ngisho cross
kuwumsebenzi wethu ukuthi la endlini angene igrosa, la endlini angene amabhakede aphethe amakheke, aphethe ujuice, kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona. Iqala lapho. So hamba nayo ke size siyofika ekulungiseleni nomngcwabo, size siyofika enzeni umngcwabo. Akufanele ukuthi umndeni, lokhu ngikusho phambi kwa wonke umuntu, akufanele ukuthi manje umndeni ustresswe ukuthi konje songcwaba ngani Nkosi yami, konje abantu sobanikana. Lokho akusale ezandleni zethu. Ngoba sengifikile ngesithunywa senu, asiphethe lutho thina, senu ngizonitshela ukuthi nasi isimo. Mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya, ngizobatshela into eyi-1 ukuthi ningabe nisenza lutho, yonke into nithinte mina. Mina ngithembe nina, hayi ukuthi khona into engiyithembile. So ngizosho kanjalo. Sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili, emva kwalokho sesobe sikhala amaphepha. Kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa. Nasolundi ngiyosho lona lelo ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho, nihlale kanje, ngamane nihluphe mina ngefoni. Nina hluphani mina ngefoni, mina ngizohlupha abantu base-Afrika. Ngiyabethemba bayangithwala, bahlale bengithwala. Akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le. Yeah. So kubhlungu kunjalo umndeni nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonga emswaneni. Ngicela ukusukuma manje sihambe kodwa igama elilodwa. Mina ngokwamswele ekhaya kuseMatuba. Kodwa ngowe South Africa ngowe Africa manje. Ngithi nje hlala nje kanje ifoni kuphela kaShaka izobiza kumina. Phela bese ninikeza uShaka. Umuntu oyedwa okuyena ozokhipha ama instructions, akhiphe ingqumo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi kodwa mina umuntu engixhumana naye uShaka ngoba kulolu khuluma kwethu siyakhuluma na ngoWhatsApp. So mayise iphambanisa ke inkulumo esenze yakhe kube sengolunye usuku. Mhlambe asenzeni nje nake. Okwamanje asithathe, angisho ukuthi maninikeza umama enikeze iphone number neaccount mhlambe sekuphelele, kuyaqhubeka. Ufuna ukuthi usho inamba yakho la yocingo khona bezokufunela straight abafuna. Khona umuntu ozothi awunawo 100 rand ngifuna ukufaka, waqala wabuka phezulu. Angifuni ukunika uShaka lapho ngoba bazobe sebemhupha bethi wadla imali zami. No. Ngeke kube kanjalo mswe. Usho ukuthi asithathe yona kaShaka. Thathani yona kaShaka. Oza ngapha Shaka. Ngenzela ukuthi sithi siqhubeke kube khona umuntu ozothi kusasa ethi nginawo 20 rand mina, thina sila ngabe u20 rand. Athi nginawo 20 rand ngifaka ikiphi account, yabo unawo capital yona.